bazalwane? Sekuyithunywa, ziyakusondeza. Malibonge igama likaJesu. Ngicabanga ngabe ngiqale phansi iminyaka esengiyiphilile nje, esengigijimile, ngeke ngisaqala phansi. Malibonge igama likaJesu. Ngeke iphinde ihlangane futhi leminyaka enginayo kuphinde. Leminyaka enginayo ngeke isaphinde iphindwe. Ngiphila ngoba engingasekho. Hayi ngeke kona umusi uyobe usumumbi kabi. Mase ngigodula, hayi. Malibonge igama likaJesu. So umuntu okholwayo akholwe ngempela qinise. Ngoba isikhathi asikho. Abantu abaningi bacabanga ukuthi banesikhathi kanti isikhathi asinjani bazalwane. Uthi one crouch count the years as months, count the months as weeks, count the weeks as days, count the days as an hour, because any day from now we will be going home. Hallelujah. Mawubala musukubala umultiply. Bala umayinaze ushone ezansi. Sanibonani egameni likaJesu. Abazalwane sebengenile bonke. Bazalwane nginalento ngizobusisa abantwana ngenze yonke into. Ngiyathemba ukuthi impela ngo-12 o'clock ngoba sengiqedile. Sengiqalile uhambo lwakho olungiqondisayo luvela ezulwini sengehlukene nezwe lobona. Jesu ngobe gezela ngobekezela ngohambo ngohambo uhambo noma ngihlupheka noma ngizingelwa noma izihlobo Namhlanje abaphakamisa izandla abangakaze babe khona kulendlu. Oh hallelujah. Oh, all right, all right, all right. Ngicela basuke babe ngenyawo. Abaqalayo ukungena namhlanje. This is the day that the Lord has made. Amen. Hallelujah. Basasukuma. Basasukuma, basasukuma, basasukuma. Basasukuma, basasukuma, basasukuma. Ayo, bashayeleni izandla enkulu. Futhi abanye babo bayahlala. Abanye babo sebehleli la. Oh hallelujah. Uma uyezwa ngigijima uthi nangu uMamdoyisi. Ngiyathemba ukuthi uMamdoyisi usehleli la. Hlalani bazalwane, bukani iy'hlalo zenu, buka isihlalo, buka isihlalo, buka isihlalo, buka isihlalo. Ungaphinde uvume umuntu ahlale kusona. Bashayele izandla egameni likaJesu. Ayibongwe iNkosi. Haleluya. Eke sithi go through entweni esikhulume ngayo ekuseni bese siyaqhubeka. 15 minutes ngizobe ngihleli phansi. Eke siye eZenzweni 2 verse 42. Khona into engifuna ukuyibalula ngaphambi class ekade bengekho bese siyaqhubeka egameni lenkosi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory to Jesus. Mighty God, Izenzo 2 verse 42. Izenzo 2 verse 42. Jesus. 2 verse 42. Oh, lo moya akathandaze. Anybody? Baba wethu. Ethi izwi lakho liyaphila. Glory to Liphefumulelwe Jesus. nguwe Baba ongcwele. Mighty Sakho God. usiqondise ngalo usahlule. Mighty Egameni likaJesu gcina inceku yakho ukhuluma lokho okufunwa nguwe. Ekuseni egameni likaJesu izwi lakho liyaphula imisedari yeLibhanoni. Izwi lakho liphuzisa izimpabala egameni likaJesu. Ngalo sizokwakhiwa athi umhlabeleli funa indlebe ukuze umsa wakho sizobatshela bonayo izindaba zakho baba wethu namandla lithi izwi lakho bahlanganyela ezintweni zonke sifundise Nkosi kusaqala unyaka singenzi ngokwethu uqonda kepha sinike kuwe baba wethu namandla siyathoba kuwe sehlele endlini yombumbi sizokwakhiwa sizofundisa izandla zethu ukubhekana nezimpi zonke egameni likaJesu ekuseni yahlula ingqondo yethu sahlule Jesu sahlule sahlule egameni likaJesu onzwile benjengembewu aqhume egameni likaJesu waseNazaretha. Amen. Amen. Jesus, hallelujah. Ngicela ufunde. Zenzo 2 verse 42. Ngaqinisela njalo esifundweni sabapostoli. Hawu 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 awisho uqinelele, awisho uqinelele. Yebo. Ngaqinisela njalo esifundweni sabapostoli. Esifundiswe. Jesus. Ya, yazi angazi noma ilona yini le. Yeah. Yebo, yebo. Ngaqinisela njalo esifundisweni sabapostoli. Yebo. Nasehlanganeni. Nasehlanganeni. Nasehlephuleni isinkwa. Nasehlephuleni isinkwa. Nasemkhulekweni. Nasemkhulekweni. Baqinisela. Ekuseni bekuyisifundo ebesinaso la ukuthi kuyaqiniselwa. Malibonge igama likaJesu. Kuyabekezelwa. Haleluya. Akekho umuntu owakathiwa uyiqhawe engazange alwe impi. Noma zikhona izimpi kodwa baqinisela. Siyaqinisela la. Haleluya. Ngoba kumnandi senze njani bazalwane? Thiwa ekuhlanganeni. Yabona noma ngingavumi kodwa makuthiwa kuyohlanganwa force the matters. Hallelujah. Iye kuhlanganeni noma ngingavumi. Hallelujah. Khona abazalwane engiye ngezwa lapha egatsheni likababa uMyeza bese nama messages bathi siphume sihamba la emgwaqweni sangayithola i-transport emva kwe-hour sabuyela emuva kanti nabazalwane baqiniselile. Hayi bazalwane bahlala noma imvula inetha baqinisela. Yabona into yokuqinisela, malibonge igama likaJesu. Oh hallelujah. Yabona fanele lithi izwi lenkosi asikalwi nemimoya emibi kuze kube segazini. Haleluya. Lento ibiza ukuthi you lose but you gain. Ngokwezwi likaNkulunkulu uyalahlekelwa. Inkinga sekugcwele abantu manje abangafuni ukulahlekelwa, abafuna ukuthokozisa izwe ngaphandle kokuthokozisa uKristu. Oh haleluya. Athi umuntu uzobaphoxa kanjani abantu bakithi kodwa thina kasibali ukuthi uzosiphoxa kanjani. Thina akasibali thina. Uthi ngizobaphoxa kanjani abantu bakithi ngoba sebekhulumile. Kodwa thina akasibali ukuthi uzosiphoxa kanjani. Ngcono ukuthi kuphoxeke thina kunokuthi kuphoxeke abantu bakubo. Bona ukuthi hayi, yabona la sinaye evangelini lo, kodwa kuyena owakithi. Malibonge igama likaJesu. Ufuna ukuthi kulimale thina kunokuthi kulimale abantu bakubo, kulimale nabangani bakhe. Ha, ubungekho ngani esontweni? Hayi, manje ukuthi laphayana ekhaya wayethe umalume uyeza ngesonto leli lesidlo. Umalume wathi uza ngaliphi isonto? Leli lesidlo. Manje ngabona ukuthi manje yabona ukushiya umalume, yabona nceke ukushiya umalume eze kuwena, ubona hayi, le mambane le ngengcono ukuthi sahlangana nayo ngesikhathi somzabalazo, siyibone kwi-struggle ukuthi wezosho into ufuna ukubona abantu bakubo. Ngcono sambona isikhathi somzabalazo. Uwikhi kabi lo muntu. Malibonge igama likaJesu. Uwikhi kabi lo muntu mase kuziwe entweni zakubo nezabafowabo. Ukhulumile umfowethu, nami namfowethu ozokhuluma ngaphezu kwento engikholwa yiyona. Hoyi. Umfowethu ongaphezu kwevangeli anginaye. Anginabhuti, angina-anti ongaphezu kwani bazalwane. Hoyi suka. Manje ukhulumile. Akuyena ngisho nomyeni wakhe u-anti wakhe. Manje futhi mayeza ufuna ukuphekelwa. Hawu, yabanje ngo-11 ngangijike ngiyimanje namaphilisi. Unceke uyithi manje yena angizokwenza njani ngoba phela manje ufuna ukoselwa mefikile. Bahlanganyela. Hallelujah. Lento yokuhlangana asiyenzi ibe strong. Asilahlekelwe ngenxa yokuhlangana. Malibonge igama likaJesu. Iyancane kangaka nje lento yokuhlangana la kuwena. Oh hallelujah. Mighty Jesus. Efesus 1 verse 3 and 4. Hallelujah. God great purpose of our lives. Malibonge igama lenkosi. UNkulunkulu une-purpose enkulu kabi ngathi. Oh hallelujah. Uzathi kuJeremiah, lalela. Nginezinto, nginenhlelo enkulu ngawe. Uyesabeka. Amen. Yabona nje sizohlanganyela. Sizohlanganyela, sizohlanganyela. Kuthiwa abahlanganyele ey'ntweni zonke, sizohlanganyela. Hlanganyela ngempela, hlanganyela ngempela. Malibonge igama likaJesu. Oh, the great purpose. Angifune Ephesians. Efesu 1 verse 2. Makube kini umusa nokuthula. Okuvela kuNkulunkulu Baba wethu. Okuvela kuBaba, yeah. Nasenkosini uJesu Kristu. Nasenkosini. Verse 3. Makabongwe uNkulunkulu. Uyise wenkosi yethu uJesu. Osibusisile ezulwini. UKristu ngesibusiso sonke solomoya. Hey bazalwane. Yabona mengabe ivangeli ungalibonanga ukuthi liyisibusiso, uzodlala ngayo. Malibonge igama likaJesu. Mina mangibuka abantu engikhule nabo, mangibuka i-environment engakhulela kuyona, ngiyabona ukuthi ivangeli lisibusiso. Malibonge igama likaJesu. Ngiyabona ukuthi ivangeli liyini bazalwane? Lisibusiso ivangeli. Nginesibusiso sevangeli sokukholwa. Hallelujah. Hawu madoda. Awuphinde verse 3. Makabongwe uNkulunkulu. Uyise wenkosi yethu uJesu. Osibusisile ezulwini. UKristu siso sonke sokomoya. All right. Leli lami lithi all praise to God, the Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with every spiritual blessing in the heavenly realms. Hallelujah. Because We are united in Christ. We are united with Christ. Hallelujah. Sihlanganiswe isibusiso sakomoya. Asihlanganelanga nje kodwa sihlanganiswe isibusiso sakomoya emazulwini. Lento iplaniwe uNkulunkulu ngokwehlisa uJesu ukuthi eze emhlabeni sibusisiwe. Oh haleluya. Ngesibusiso sakomoya. Awambe nayo ufunde futhi. Yep. Makabongwe uNkulunkulu. Makabongwe uNkulunkulu. Uyise wenkosi yethu Jesu. Uyise wenkosi yethu Jesu. Usibusisile ezulwini. Yebo usibusisile ezulwini. Ngesibusiso sonke sakomoya. Ngesibusiso sonke sakomoya. Yebo. Njengalokho asikhethela kuye. Ay, lalelani bazalwane. Thina sikhethelwe. Ayazi khona abantu abangayazi lento ukuthi bakhethelwe. We were picked. Picked from the filthy place. Picked. Waphikwa la, na waphikwa la, na waphikwa la, waphikwa. Njengoba ula umbuzo fanele uyibuze wona ukuthi bapha abantu bakini. Mengabe ungakhethiwe. Malibonge igama likaJesu. Manje la ke ngiyazi ukucele uzothi yena nangumfowabo nje lapha eyintshebeni. Cela ngikhulume ngendaba eyintshebe. Cela uthi hayi naba nabakithi angikhona umfowethu oseyintshebeni angikhulume ngendaba eyintshebe. Angikhulumi ngendaba yani mina. Yentshebe. Amusatshiswa yintshebe. Satshiswe nje umNazaretha. Omhlophe. Indoda nje ngempela ngempela azi ukuthini ikusabise nje ngempela. Ungazazi ukuthi uthengiwe ngenani eliphakeme. Malibonge igama likaJesu. Niyazi ingoma siye sihlabele ingoma sibuye zisidide thina. Sathengwa ngenani elipha. Wothina sathengwa. Othina sathengwa. Thina sathengwa. Ayi uJesu wasikhokhela izinkunzi esasizoyihlaba. Hallelujah. Hey suka madoda. Hey wake wathi umkhulu wami omunye wathi hey kodwa mfana waze wasilambisa. Waze wasilambisa. Hey ngabe inkabe esizidla la kuwena. Hey ngathi nami mkhulu ke awu Nkosi yami ungixolele ngoba nami ngeke ngisakwazi ukukhipha lezo inkabi. Wathi kodwa nje madoda ngabe siyadlala kuwena. Ngabe siyadlala kuwena. Wena ucabanga ukuthi abantu bakini abakhali bayakhala ukuthi basaba ukukutshela. Angisakhulume nje ukuthi uthenga imoto entsha emhlophe. Thenga imoto entsha ehlaza. Bayasho nje ukuthi hey madoda lengane. Sinje nje nje ingenxa yalo mfana. Ngoba ngabe siyadla ngabe siyabukwa nathi. Ay sithengiwe. Ezathi inkabi zahlatshwa esiphambanweni. Oh mighty Jesus. Ezathi imbuzi zahlatshwa esiphambanweni. Anginamahloni ngokuthi ngiyindoda. Hayi ngayihlabi imbuzi. Ngumntwana nje kaNkulunkulu. Malibonge igama likaJesu. Oh haleluya. Sathengwa ngenani eliphakemeyo. Hey madoda. Sithengiwe, sithengiwe. Sithengiwe, sithengiwe. Verse 14 sithengiwe. Sithengiwe, sithengiwe. Yebo. Verse 14. Yeah. Oh, isibambiso se Ah, imani, sorry, verse 4. Verse 4. Yeah. Njengalokho asikhethela kuye. Njengoba thina lalela thina asikhethelwanga nezindlu zamasonto esizona. ukuthi into ethize angiyenzi ngoba ngisonte gospel. That's a wrong statement. That is a wrong statement. You cannot tell people ukuthi into ethize awuyenzi ngoba usonte gospel. Ngiyenza le ngoba ngisonte gospel. Wrong statement. Malibonga igama likaJesu. Asizenzi izinto ngenxa yokuthengwa igazi likaJesu. Hayi ngenxa yesonto esikulona. Uromba uma umisa isonto phambili. Ufana nenye insizwa eyayisithembisile. Yafaka isithombe saleyo ntombi eyayithembisile la ephaketheni. Mayisukelwa amantombazane vele ikhiphe lesithombe. Sewina ngesithombe esila. Ayengekho ama-cellphone phela ngesikhathi sethu. Webambane yini manje? Uthi hayi kanti ngibatshela. Ubatshela ngani? Uhlaba ngesithombe esila ephaketheni. Intombazane nje la iyathuka umzungu yenza kancane. Athi hayi, hey sister, uyamazi lo sister lo. Athi amantombazane awubani yena lo? Bani yena lo? Amantombazane asemsebenzini awadlali phela amantombazane asemsebenzini. Ungathi wena ungunkosikazi umhloniphe umyeni wakho. Amantombazane lawa asebenza lapha awadlali. Amtshela ngqo lento ongamtsheli yona wena. Wake wathi ngelinye ilanga unkosikazi wami efika emsebenzini, wafika kwi-reception, wafika kukhona enye intokazi, yake yasho kumina, yathi hey, yazi ukuthini, Bamngcobo, engathi uBamngcobo uyadinga usizo la kuwena. Ngadlula, ngaya phezulu e-ofisini lami, ngathi yayi uyaphetha wena. Wafika naye ngelinye ilanga, yathi hayi wesisikhanyo, hey yazi mina ngakusiza njalo. Alokubamba umthwalo ongaka wedwa. Abadala amantombazane la. We mame, bayazi abantu abasebenzayo. Yamtshela la. Ngabe nje ngimtshela, yabe yamtshela intombazane athi hayi wesisi mthwalo sindayo. Kodwa awufuni nje usushele. Nje yamtshela ngqo. Ngakutshela. Wafuneka naye aphuma aqine. Azi ukuthi uzothini. Ngeke lokho evika ngakho, ngeke lokho ethi esontweni akuvune. Abantu baphuma ngendlela eronke esontweni. Athi umuntu hayi ukuthi esontweni lami akwenziwa lokhu. Lalela qinisa kahle, phuma kahle entweni. Musuphuma ngesonto. Musukuthamba kangaka. Verse 4. Ngiyafona kwamntana isikhathi. Yebo. Njengalokho asikhethela kuye. Njengoba asikhethela kuye. Yebo. Ngothando. Ngothando. Ngaphambi kokusekela kwezwe. Ngaphambi hey bazalwane thina sakhethwa. Now before kusekela izwe. Hallelujah. Before our generation. Sasivele sasikhethile. Oh hallelujah. Yeah, full. Ngaphambi kokusekela kwezwe. Ngaphambi kokusekela kwezwe, yes. Ukuba sibe ngcwele. Ukuba, lale, we were selected. Selected from many. Sakhethwa kwabaningi ukuthi sibe ngcwele. Hey, yazi bangasu understand leyo nto. Ungabulola ngempela ubungcwele, ungayiprotecta le. Ungeke njani bazalwane? Ungayiprotecta le, ungayivikela. Uyithandazele, uyihlambulule, uyilungise ngoba into yasemaphakadeni. Into eyenzeka before you were born. Before your father's father, the great grand grandfathers were born. You were chosen. Hallelujah. Yeah, verse 5. Gijima. Verse 5. Yeah. Wasimisela ngaphambili. Wasimisela ngaphambili. Ukuba sibe ngabantwana kuye ngoJesu. Ayi samiselwa. Yabona le nto le senze njani? Samiselwa umuntu omiselwe angaba kanjani isangoma? Umuntu owamiselwa before azalwe kwahlelwa. Kwathiwa you are a child of God. Malibonge igama likaJesu. Abanye baze bathi kwakhulunywa bekhulelwe abantu bakubo khulunywa lalela. Thina singakabi khona. Before sibe seyishwini zoma. UNkulunkulu wayesazi. Wayesihlelele ngaphambili. Haleluya. Alikho idimoni elingakunqoba ma ukwazi ukuthi hey wena wahlelwa wahlelelwa. Yebo. Wasimisela ngaphambili. Wasimisa futhi ngaphambili yebo. Uba sibe ngabantwana kuye ngoJesu. Yebo ngoJesu. Lale hayi ngoShem. Sibe abantwana bakhe ngobani bazalwane? Wena othi ngiyaphoxa this is a Jesus dome. This is not a Shembe's dome. So I'm free to talk. This is our mansion. Malibonge igama likaJesu. It was built ukuthi kukhulunywe izinto zakhona. Malibonge igama likaJesu. Mawusaba ukugxeka abanye bona bayazigxeka. Ngeke ngisakuxheka muntu la mina. This is the Jesus dome. Malibonge igama likaJesu. This is lalela le isakhiwo sasezulwini. Fanele sibuyise yonke into yasezulwini. Sizoyibeka la. Glory to Jesus. Ngizosabani ukukhuluma? Ngizosabani? Malibonge igama likaJesu. Yebo besithi Wasimisela ngaphambili. Wasimisa ngaphambili. Ukuba sibe ngabantwana kuye ngoJesu. Ukuba sibe abantwana kuye ngoJesu, yebo. Engalokho kwaba kuhle kuye. Kwaba kuhle. Ngentando yakhe. Hey madoda, hey madoda, hey madoda. Sabe intando kabani thina? Sabe intando yakhe. Noma siguqa phansi sithandaza sithina bentando yakho. Thina bakho sikhumbule. Khumbula ibandla lakho Jesu. Hallelujah. Ungavumi ukubulawa izinto emgodini. Hallelujah. Ungavumi ukuphelela la ukhona. Akahlabela uthi nazungu. Athi ngangingazi ukuthi ngofela la. Ngangicabanga ukuthi ngofela la, ngangingazi ukuthi ngelinye ilanga ngohleka nami. Hey, kukhona ukuhleka kwasezulwini. Khona ukuhlekiswa kuye. Noma ungakhala kwamanje, kodwa uNkulunkulu uyeza nasenkingeni yakho. Uyisizini yakhe iyeza. Musa ukuqhubeka lalela noma ungakhala kangakanani, but your season is coming. Bonke abantu abakubukela phansi bonke sebesaba ukukubuka ngoba uNkulunkulu mayisekuye, uNkulunkulu mayisekuye, ngiyamazi mesekuye ubuya bonke abangani bakho bahlehle, bonke abantu akade becabanga ukuthi uyinto engelutho. Verse 7. Esinokuhlengwa kuye ngegazi lakhe. Sinokuhlengwa kuye ngegazi, yebo. Ukuthethelelwa kwezono. Yebo. Ngokwengcebo yomusa wakhe. Ngokwengcebo yomusa wakhe, yebo. Awuvamisa kithi ngakho konke ukuhlakanipha nokuqonda. Hey, bazalwane, we were chosen to be holy. Hallelujah. We are, uyabona, si-adoptiwe njengamadodana akhe. Sanikezwa igama elisha. Sanikezwa. Oh, hallelujah. Eh khona abantu ababizwa ngamagama abuhlungu la. Ababizwa ngamagama abuhlungu. Niyawazi amagama abuhlungu? Wabona ligama elibuhlungu before kumzalwane. Kodwa ucabanga ukuthi uright ngalo. Mawuqhamuka kuthiwa awusaqhamuka. Uthi omunye usisi efakaza, I used to be a bicycle. Ngangiyibhayisekile. Bonke abafana bomgwaqo wangakithi babefundela kumina. Hey kodwa hey amehlo mekavuleka. Hey umuza umzane sehlabelela ingoma. Ethi esiphambanweni ngibona umsindisi umthwalo wezono zami ususiwe. Wongisha.